Ngizothanda ukubingelela igama nguZamaswazi Sindisiwe Nkosi. Usuku lwanamhlanje lumayelana nomshado wami, umshado omhlophe kanye nomshado wesintu. Ngendlela engijabule ngayo angikwazi ngisho ukuchaza ukuthi ngizizwa kanjani. Kukade ngililindile losuku kodwa ngiyabonga ukuthi ekugcineni uNkulunkulu ungenzelile umusa. Libonisa ukwethemba uNkulunkulu ngey'khathi zonke ukuthi ekugcineni uyalalela aphendule ngoba kade ngiwukhulekela lo mshado. Ngabona kuwumuntu engingakhona ukuphilisana naye nomuntu engingamethemba engaphila impilo yami yonke naye. Ikona kwangenza ukuthi ngivume ngingabi nokungabaza. Ngithanda ukuthi kumyeni wami namhlanje uMazibuko, ngiyabonga ukuthi ungikhethe kwabaningi wangenza umuntu ebantwini. Ngithi uNkulunkulu la athathe khona amandisele, sengathi nothando lwethu lungakhula ludlondlobale, sithandane size sehlukaniswe ukufa. Kukhona la bengathi kuba nzimanyana khona kodwa-ke bekuthi before ilanga lishona kube sekune solution, kube sekune way forward. Kulolu suku lanamhlanje ngifisa ukuthi nje konke kuhambe kahle, konke kube kuhle ngoba umshado uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Ukubonga-ke kule ntokazi eme la ukuthi ibe unkosikazi wami oqotho wonke lo 20 years. Ngizizwa ngishawa uvalo nami. Ngiyamukela ukuthi abe umama wakaMazibuko. Nasi isipho sakhe somshado. Isipho sakhe somshado, nayi imoto la ime khona. Ngithi ngibonga ngaye ukuthi kube unkosikazi. Nayi ekankosikazi ukuthi usewumama kaMazibuko. Nayi imoto. Suka namhlanje. 1 2. Mama nobaba kukhulu okuzayo. Ngiqabule washukela wami ngichaza masethi Sunday. Ngiqabule oh sweet my love.